sengiphinde ngabuya ke futhi nezebhola zakhona la eMzansi. Hlala nami ke nje mbukeli ngikuzele nazo. Namhlanje nguphatheleke indaba ezithinta zama transfer njengoba ke sibheke lapha kwinyanga kaJune andiki Windy Maduze liyavulwa. Ngizoqala ke lambukeli ngendaba ke sematheni indaba ke ethinta umqeqeshi wakhona ke la eMzansi oke waqeqesha ke Sundowns waphinde ke waqeqesha ke iqembu la le Morocco iWydad Casablanca uRoland Mkwena. Kuneyindaba ke lambukele ezinkulu indaba ke ithinta yena ku Roland Mkwena indaba ke iqhamuka lapha eEgypt la kuvela ke mbukeli ukuthi ke iqembu ke likhulu lalapha eEgypt iZamalek izimisela ukuthi ke isayine uRoland Mkwena njengomqeqeshi wabo omusha. Okwamanje kuvela ukuthi ke ingxoxo between yena ku Roland Mkwena nalo ke iqembu lapha iZamalek zisaqhubeka lezi indaba ke iconfirmwe na ijournalist yakhona la eAfrica uMickey Junior. Ngidluleke mbukeli ngiye lapha kwindaba ke thinta umdlalo wayo lapha iTS Galaxy uZajmovic umdlali ke waseBelgium okuveleke indaba la ukuthi ke ufunwa ngamakhosi. Amasource amaningi ahlukahlukene aveza ukuthi ke iKaizer Chiefs izoba busy ke kuleli windi babeke sebeveza ukuthi ke njengamanje amakhosi afuna ke ukusayina lapha umdlali wayo iTS Galaxy yena kuZajmovic. Bathi ke Chiefs bisiqalileke inkulumo nayo ke lapha iTS Galaxy mayelana naso ke le striker yena uZajmovic. Zinjalo ke mbukeli lezi indaba ivezwe ngamasource amaningi ahlukahlukene bengakaconfirmwa kodwa ke isangama rumors zingamahebezi. Yena uZajmovic uyistriker ke impela ke sisebenzayo simbonile ngesizini edlule and if lezi indaba ke ziyiqiniso angicabanga ukuthi ke iKaizer Chiefs ingahluleka ukuthola yena ke uZajmovic cause ke amakhosi nayo ke lapha iTS Galaxy yena kuThim Sukazi bayakhona ukusebenzisana and bayakhona ke ukudayiselana abadlali. Ngizivala lapha ke mbukeli ngiyophinda ke futhi ngibuye nezinye ke indaba ke ithinta zama transfer ngicela ukuthi ungakhohlwa ukuthi ke ulike and ke usubscribe ake ngithi ke nje danke ngiyazi bongela.